Usheke pha ngala kuyapoda. Oh sanibonani nganza wethu. Ngontaba sangithi sihle. Usinamagama njengabantu. Sinamagama njengabantu. Uma ngibukana kanye. Uwela umdutshana. Iwela lempofana leka wela kithi. Sengikhona entabeni zangakithi madoda sengibuyile. Tatata. Ungizwe umntwana wamchula untombi semdabala sami amanga basemthandi bavumana uvile lesemelika oba ngishopha moya ivumile umthatho obulaleni sifaka ngiyabika kanza kwethu ukuthi ngiyabika ukuthi ngihambe kahle kakhulu kwelasemelika sengibuyile ngisekhaya sami obabamkhulu ngoba kusiko impilo ukuthi uma uphuma ekhaya uhamba ngamla amazwe pheke komkhathi phinde futhi ekhaya ukwazi ukuthi ubike ubonge koyihlo omkhulu nasezalukazini ezikuphethe impilo yakho namakhosi aphilayo nasa andule phakade kusiko impilo lokho ngiyanikhulisa abantwana bami ukuthi ikhaya liyahlonishwa umsamo futhi uyahlonishwa futhi ningaphila manga niphile iqiniso ngoba amanga ayiscience ayacatshangwa kepha iqiniso awulicabanga lephumeleyo mina ke nje umlando semachunwini ngani zakwethu ngeke ngigxile kakhulu ohambeni lwami kepha ngifuna nje ukubabaza izinto ezimbalwa ukuthi abafowethu lapha ebengibashiye ngale izindaba zomahekho lo owenzekile kunabafowethu lapha abajinjiswa abantu wazi lapha ngayi imoto yakithi le ko Friday bebagijimisa lapha bebalandela beyiqhumisa ibhamu ngemumva bethi bafuna mina kulungileke lokho kunakhinga ngoba phela njengoba nathumela lesitha senu ukuthi singidikhe mina as number 1 lini umuntu akaphelanga nakuvumele lokho ngoba mina inkhatha lengifunayo umfunyo umkhuleko yidada yabo ukuyibona kabantu laba bangathile bangafuna amaqiniso kodwa bayafuna ngofuthi abantu kodwa abantu bafuna babaphathise kwayinkomo baqwaqwe uthwebhu beke ngafuni ukubuka amaphutha namanje nje ilungelo ngokule noma imupho osuke ephethe ukuvula amathuba emisebenzi kodwa kuyicala i-corruption ukuthi ungamuli onjengwana ngubaba uKhumalo umkhonyovu ayomaphekwa abantu amalunga enkathe egcwele athi oyibamba noyibamba ngabafaka emsebenzini namhlanje bangijikela nosibani amfaka emsebenzini bajika bangijikela ufaka kanjani umuntu emsebenzini ilokho engingakwazi mina akasho wavula amathuba emsebenzini wabafaka emsebenzini that is corruption usebenza kwandaba zabantu yini na usebenza kwa kunjalo ile human resource cha rasipho uchairperson wekomiti elibhekelela ukuthi cha sifake ubani nobani that is corruption yiyo lento esihlala sisho ukuthi ayisekho inhlobo oyithende etholakala ngehlahla nempepho nokuqualifya inhlobo yonke into i-corruption imisebenzi etholakala komasipala kufanele wazi ubani nobani asibani ukuze ungene usineke ngisho engasinekisi izingane zihambe zizeneka ilala nawo wonke imigodo oyilena ukuze ithola imisebenzi icala lonke lelo corruption leyo nto leyo uma ngambuza ukuthi wayisho wayithini lento ayishoyo akazazi la ithuna ibhiphila nje hey we baba kone engomeni la uhulumeni lo idata lingena le komasipala le komkhanya ukuthi ikhuthi iqubulo zenkatha lishaya iqubulo zenkatha hep lize ngokomthetho kahulumeni ngoba linalifuna ukudlwengula umasipala ngenkatha nawo lento yenziwa ubaba uRamaphosa mina ngiyayixhayeka mina ukuthi edivele inkatha idelela kangaka inenkinga engaka komasipala kepha bese vele shayila inaphi yona line up line angiliswa man line up yini lento eyenzakalayo ukuthi phezulu uphethe uhlabisa oyena ophethe ukhokta bese ushowdwi
du data. Umasipala futhi omasipala labaphethwe yidata, baphethwe inkatho. Baphethwe kuzolonke inkatho, baphethwe umasipala, baphethwe kulokali. Ekubeni labo bantu beneyinkinga eziserious kangaka. Khona indawo abenza kahle kuzona. Angifuni uqhama ngamandla umuntu akwaziyo kwaZulu. Kodwa umasipala abaningi abekho right ngoba babheka abantu abangaqualify ukuba bangabaholi. Lokho ngesihlalo singakusho. Abakwazi umasipala ukuba bankrupt konke kanjena. Lento engiyikhuluma mina ngisemelika iyiqiniso. 700 million. 700 million. Abanye beli babuya bazositshela bathi nani batshela kanjani abantshontshe abayikhiphe kanjani imali kwamasipala. Kunomasipala la oqashwa kwamathi usuku nosuku kodwa akho ngisho yothi yathi seyake yafaka i-quotation noma yake yafaka i-invoice lutho kuthiwa jikela ngale wa ilantshi yamakula jikela ngale wa kodwa kanti uzosebenza emsebenzini kamasipala yini le nto leyo noma kuba indoda thizeni yithi iya transfer yini yonke le nto leyo if we can do a thorough auditing maningi amahlaza angavela lapha ngumasipala weTheku ngiyetha lapha kumasipala weTheku uqashwa unyaka nonyaka aqashwa amaphoyisa ungawazi ukuthi amaphoyisa lawa aqashwa unyaka nonyaka kulo masipala aqashwa kanjani aqualify kanjani izingane ezigijima ziyayijuluka imsinsili izingane nje lapho zikwenza konke kayibizwa izingane uyabonakala ukuthi hawu seqashiwe uqashwa kanjani ngiyeza kini umsebenzi wami njenge leader of the society ukhuluma amaqiniso enjobe enjalo ni wrong ningi ubudwedwe enibenzayo emdodweni benzayo uma ngabe thina umfana osodeyisa ngafuseke manje ngikhuluma lapha ngimpheko sibaso babamkhulu enkandla kwena kithi enkandla ngiyaniphahla manje benginiphahla ku-UN nginiphahla emagcekeni babamkhulu ukuthi mina ngimele iqiniso linjoba linjalo lapho okhahlamba nenzani lapho okhahlamba mthembisa ingane ukuyibulala osomlomo basokhahlamba nenzani nimkhuba mune nigilayo ngiyanibuza nimkhuba mune nigilayo niubona nami nifuna ukungibulala ningibulala ngitshela amaqiniso angifune ethenda yenu angifune imali yamuntu ngikhuluma iqiniso njengoba linjalo nina senibona ukuthi nisofanele ukufa wethu la sizwe ufuna ungibulala wena ngiyakwazi benijahe ingane zakithi yebo izolo ngiyaniceba manje yebo sengibuyileke kuyoshiya nomama Kondla wozani niyazi la ngizongithola khona awuzokudlala nina mina uma nina sizoseningizimu Afrika abantu abasha engibaholayo njengamanje manga nifundisa ubugwala usho leli izolo lamakhehla azobaleka nalo azawosithele emathuneni ngoba afuna ukudla izwe obudala athi afuna demand inhlonipho yokwefa inhlonipho yokuba amasela umuntu omdala uyihlonipha yaqala ngaphambi ahlonishwe isizwe nezingane nabahola kanjani abantu bikhohlisa izalukazi ama-food parcel zinivotele egameni lomntwana ophinda ngene ngoba umntwana ophinda ngene wayiqothe ngayizondi inkohlakalo kodwa namhlanje mina inkathi engiyaziyo engiyithandayo nengake ngayivotela abazali bami mina bayinkatha base bahambe emhlabeni beyinkatha noma mkhona manje uyinkatha mina nginembono yami ngendlela yami nami ngiqala ukuvota ngivotela inkatha kodwa inkathi engiyaziyo mina ephilayo yileyo mntwana ophinda ngene le nkathi manje mina ngiyazi hlobo angikufithi futhi mina ukuthi into eyintuthuko esayithola la kwelakithi enkandla sayiqala ngoNtuli ephethe inkatha kumasipala kanti uvele uphethwe inkatha phambilini kuphethwe oZulu kuphethwe nabanye kwaphathwe omama Mncadi wafafi umasipala ndoba namanje uNtuli esishiye esigangeni lo mama kaNzuza nje uphethe lapha nje kusiyama uyihlalele nje bakithi akazi ngisho lo mgece ukuthi usho ukuthini lo ofakwa zimeya bakithi uNkulunkulu wami isono nje into eniyenzayo ke nina masinitshela lamaqiniso anifuni ukuzwa nithi hayi ezandleni yini le what kind of politics is that thina kwabosha ubaba uZuma la sabhekana ngo nohulumeni ukuthi i-wrong lento yenzayo Cyril i-wrong lento yenzayo wayethe khuluma ngabe Cyril ngibe ngikhuluma ngapha si-campaigner silwa sithi uyicala ukuthi ungabosha umuntu omdala kangaka kwenzakalani akaze silale entabeni akaze sihutshwe
ngoba baya-understand ipolitiki, badala kwipolitiki, baya-understand amalungelo abantu baseNingizimu Afrika. Awukwazi ucela ivoti namhlanje, kusasa uSmayila, kusasa usuthi wena ufaka isibhaxo la umphakathi ukhalaza khona. Kuyicala lokho Ningizimu Afrika, kuyicala lokho lenkatha eningalazi ipolitiki. It's wrong. Ifuna ukuzobulala igazi elimnene. Ngenzeni kini ngijwayela kabi? Ningijwayela kabi ufuna ukutshanwa? Ngeke nginesabi. Futhi mina uma kwangisabisa impela nje usuke impela nje impela nje engibanga ulaka mo. Akazi sihutshwe. Saxabana ngishona noSihle sekalala la kwiprovince sagijimisana wagcina ngathi sibhakela esengane. Namanje masiqhamuka naye ekhuzeni awumacingwane kube mnandi kuye phambili qhubeka impilo. Akaze ngilale entabeni. Ngabhekana ngqo noMalema. Wazochaza amafinyi lale. Akaze ngilale entabeni. Bagcina ngokubhenguza nongiphuca ifoni. Akaze ngilale entabeni. Uthe esekusungula ke-MK abantu befuna ukungidonsa ngenkani bathi ngibe MK ngenkani ngoba nakho mina ngalo ubaba uZuma ukuthi kaphume ejele. Ngangilolu ubaba uZuma mina njengomholi omdala. Njengokuthi age akuyona eyokuphuma ejele ngisho kuthiwa woneni akuyona age yokungena ejele icala lelo. Phethwe uhulumeni wethu nelenziwa yi-ANC. Kodwa akaze ngilale entabeni. Angizange ngize ngijoyine MK. Ningoba nini? Uyakwazi ukutona uphinda ngene lokho. Futhi nina niyangihupha. Nina nazi ipolitiki yegazi. Labo mama emsweni shumayela kubo nentsha ekhona njengamanje. Nikhanda siphi isiyalo? Nikhanda liphi iqiniso? Lokuthi nina umuntu mayebeka umbono uyabulawa. Ebekumbona. Nithi ngime endleleni yeni. Nithi umuntu mayikhuluma iqiniso nithunyiwe nithuthengiwe ngithenga ngobani? Engithenga ngani? Uzokwazi siphi izikulwana? Mina I'm a leader by born. Umholi wokuzalwa mina. Hayine xobo nje. Baba uSiril Ramaphosa awuyilungiseke lento. Inkinga yiningi kakhulu la kwaZulu. Ningazi serious. Futhi lento engiyishoyo uzoyibona ukuthi kuzokwenzakalani. Lolu khetho oluzayo kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela eyisimanga. Kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela nje eyisimanga. Kufanele kutshalwe yonke ihlobo amaphoyisa kuleli province yaKwaZulu-Natal, kutshalwe kuzotshalwe ngisho namasosha ngoba akumina kuphela ongaphephile. Baningi abantu abangaphephile nabalo malungu omphakathi nabanye abazoqoka njengamakhansela ebonakala ukuthi uyathanda emphakathini athatha usibhama dutshulo. Imbekile umkhwanazi, ukhona umkhwanazi. Thola sizwe, ukhona uyeza umkhwanazi. Yeah. Khola kubo umkhwanazi. Yeah. Yena bantu. Mhlola mina leniyenzayo. Mhlola mina leniyenzayo. Hawu. Ngithi mina ithambo lomntwana okwaphinda ngene, ithambo lakaNdlovumbane, ithambo likaMathole, ithambo lamakhosi akithi esesandlwana. Aluziphi. Inkathi engiyazile umuntu. Hayi le, ashakisa. Kathi ngiyithanda mina leya emntwana ophinda ngene. Hayi, ashakisa. Ngiyonitshela amaqiniso noze niyongena ogoqanyawo. Ngitshela amaqiniso. Siyakuzwa kokunye inkinga usuke manje bese uyahlampalaza echapha. Yibo benhlamba nginayo impela abafana bedla manzi othunga umnandi ngicibinje ngasiyeli. Mqulathi inje engazingeli. Asibetha funa bakithi philelani mabhica sengifikile thanda. Ayinapho.